How many months pregnant? I think it's 3 or 4 months. Okay. When last did you see your partner? Yeah, then last week. Okay. Umhlophe or umnyama? Umnyama. Ubrown kahle. Okay. Kama like ubani? Ubaswabile. Hayibo, ngubani bathi hello. Hello. Uyazi ukhuluma nobani? Ngikhuluma nobani? Uyangixaka phela. Ungathi ngoba uyangixaka ngipregnant mina. Usho ukuthi unomfazi. Ama-TV wanda. Okusho unomfazi vele. Ama-TV wanda, ufunani ama-TV? Bebe uyazehlisa loba kanjani angikutholi kahle yazi. Hawu ngeke uthathe indaba zethu zisema-TV. Mase kumele saziwe ama-TV. Oh really? So niyajola, uyangijolela kahle kahle. Nawo unehaba man. Awuyeke lento zakho zama-TV ubuye ekhaya sokhuluma kahle. Hayi, kahle kahle married ne? Yeah, he's married probably this one. No, hayi lutho angishadanga. Ngithe uze ekhaya. Ushadile umuntu na 4 years naye ku relationship ushadile mara yonke into obuyikhuluma weekend bingamanga nje. Lalela la, angeke khuluma indaba zami. Okay, simple uyangithanda loba ungithandi. Ngithe ubuye endlini. Wena ngorongo wena. Wena ngorongo wena. Khuluma nendoda yakho. Hayi, na ufunani ama-TV? Usothanda imali wena? Yo, uyangixaka yazi. Isikhathi sonke lase bengispenda nginawe bekuyize nje. He didn't even respond ukuthi uyakuthanda or not. Uthanda imali, ufunani ama-TV? Uyangithanda. Yo, ngase ngayangeka yo. Ivoice yachange. Uye endlini sokhuluma. Kodwa baby nguwe lo ngenza kanje.